sithi sizolola inkululeko eSouth Africa kusho okhokho bethu babazi ukuthi bathini, besingeke futhi siduke endleleni yabo. Ingakho ilokhu sayibamba indlela yathula yathi du. Iningi lethu la emajele, abanye bagwetshwa intambo babulawa. Abantu bakithi bebulawela ukulwela inkululeko yabo. Abaholi bethu oBaba Mandela babanjwa ezweni njengoba kwakulelwa inkululeko nje. Abaholi base South Africa kuphela ababanjwa ngesikhathi esisodwa, bathunyelwa ejele ngesikhathi esisodwa. Base begwetshwa iminyaka abayofela ejele. Yayisho njalo iminyaka yabo, bofela ejele. Bahamba baya kuleli ijele lidumile okuthiwa iRobben Island. Kwafika isikhathi lapho okwathiwa kufanele kukhulunywe manje iphele impi eSouth Africa. Asikayixoxeki indaba eziningi ngoba asikaze silithole ithuba, ngoba into eyenzeka kwaba kulisikhululekile kwase kuba isiphithiphithi nje. Ngisho iFreedom Charter le kwathatha into eseceleni nje kuphela kuyona. Ngakho ke ukuthi sithi asivume uma kuthiwa akuyekwe manje ukuliwa. Thina ngaphakathi into eyayisemqoka kwakuwukuthi ngoba bathi sokukhuleka sizoliphathizwe, sizoqhubeka sikwenze konke besikufuna. Kwase kwenzekani? Kwase kuthiwa kithina uma kuthiwa akukhulunywa manje eSouth Africa, sasingakwazi ukuthi sithi ngeke sikhulume solwa kuze kufe abantu baphele. No, ngoba abaholi bethu ababehlala ejele babegwetshelwe ukuthi bofela ejele. Kwakubalekile ukuthi sithi kulungile kakuxoxwe baphume sebebadala. Kwakungasho ukuthi sesiqedile lapha inkululeko. Ingakho ke sibonile ukuthi abaholi bethu ngendlela abenza ngayo sebephume ngisho endleleni kaGongolosi. Sase sithi asivuse umkhonto wesizwe osususiwe ukubuya kwethu. Ebese sithi umkhonto wesizwe sa-eda nje into ebalulekile ngaphezulu, umkhonto wesizwe party. Ithi-ke laba manje sisesizukulwane salaba baba wakili lokhuzana uKhongolose kwasekuqaleni. So ningakhathazeki, nazi ukuthi nenze into enhle, nilandele isifundo nolwazi lwabaholi bethu ababekhona ngaphambili. Yiyo le indlela eletha thina ekukhululekeni. Ngiyabonga ukuthi nizile na njengoba abanye bafikile nabanye baseza, ngoba iqiniso iqiniso. Simele iqiniso, asimele okunye. Yiyo nalento ke ngilibazisile mangihlangene namakhosi. Ngoba ngifunda amakhosi ezwe ukuthi into yawo le. Ngibona abaphucwa izwe. Kwenziwe enye into ke lapho ngeke uyazi ukuthi ungayichaza uyithini. Ngiyabonga kakhulu, and asilwi bakwethu. Asilwi namuntu. Sikhuluma nje iqiniso njengoba linjalo ukuthi umuntu omnyama akakakhululeke eSouth Africa. Iqiniso lelo ngeke uliphike. Ngeke uliphike noma sokuthiwani. Lento esasinayo kuthiwa ibhuku lethu lenkululeko alibange liqedwe. Abelungu balenza ukuthi siligcine ekugcineni, angazi kwenze kanjani. Siyoyixoxa
ngelinye ilanga ngiyoza ngizoyixoxa yonke indaba ungakhathazeki. Okwamanje ngibika ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi abantu be-ANC abayaziyo abakwazi ukuhlala emnyameni njengoba behlele emnyameni. Kubalulekile ukuthi beze lapho saqala khona siyoqeda khona futhi. Siyanibonga ey'ntombi ey'nkulu nabafowethu nabo bonke. Siyajabula ukuthi namhlanje akekho umuntu ongabazayo ukuthi laba bantu abalwela inkululeko abayithi bazoyithola isiphelele, hayi le ethi iyo ingeyiyo.